Sanibonani bafundi, siyanamukela engosini yethu yokufunda ulimi lwethu lwesiZulu. Isifundo sethu ke sanamhlanje esesibizelo lapho kuvame khona umsindo othi mbo. Ngaphambi kokuba singene esifundweni sethu ke bafundi, ngicela ukuthi nikhumbule ukuthi izifundo sethu sizithatha kule ncwadi yamabanga aphansi ethi isiZulu phaqa. Esibizelweni sethu sanamhlanje nizokhumbula ukuthi ngasho ngathi kufanele ukuthi sibe nalezi iqephu esizisikayo ukuze sikwazi ukuthi sibhale sipele ulimi lwesiZulu. Igama lethu lokuqala ke lithi imbali. Sesiyalibhala ke sithi mbo. Bese siyalifunda ke igama lethu seliphelele lithi imbali. Imbali. Igama lethu elilandelayo lithi imbuzi. Sesiyathatha ke lapha eziqephini zethu siyalibhala igama sithi mbo. Bese siyalifunda ke igama lithi imbuzi. Lithi imbuzi. Igama lethu elilandelayo lithi imbobo. Sesiyathatha ke futhi lapha kulezi iqephu zethu siyabhala igama sithi mbo. Sesiyalifunda ke igama lethu lithi imbobo. Lithi imbobo. Igama lethu elilandelayo lithi mbatha. Sesiyabhala ke futhi ngalezi iqephu zethu sithi mbo. Sesiyalifunda ke igama lethu lithi mbatha. Lithi mbatha. Igama lethu elilandelayo ke lithi incumbe. Lithi incumbe. Sesiyathatha ke futhi kulezi iqephu zethu siyalibhala igama elithi incumbe sithi mbo. Sesiyalifunda ke igama lethu lithi incumbe. Lithi incumbe. Siphela lapho ke isibizelo sethu. Ngaphambi kokuba ke sisivale lesi sifundo sethu ngicela ukuthi nginike inombolo lapho nizoyithola khona le ncwadi yenu ethi isiZulu phaqa. Shayelani ke uSimphiwe enombolweni ethi 082 590 9245. Nishayele futhi uNozipho enombolweni yakhe ethi 083 317 1289. Nizoyithola ke le ncwadi ethi isiZulu phaqa bese nifunda zonke izifundo njengoba zikhona lapha kule channel yethu. Siyacela ukuthi ni like, ni subscribe, ni share le video ukuze isabalale isize abantu abaningi. Siyabonga abafundi, nisale kahle kwanamhlanje.